Siyathoba uPastor ilobu yachaza amaphupho. Kuthole kukuhle emhlweni wakho ukuthi ube yimember. Ube unikelayo kwi-channel. Uyakwazi ukuthi inamba uyisebenzisa. So ngo-9 lakho 5 ntambama ku-WhatsApp. Simphiwe Mthethwa. Kusho ukuthini ukuphupha umamezala egaga. Akabingeleli-ke. Shuthi mina naye siyagwelidana. USimphiwe akabingeleli angazi ukuthi-ke wayengabingeleli wayengaceli. I owe no one. Yabo. Incazelo. Le video ngenza ngoba I know ukuthi we have members here. We have people abayixhasa i-channel. Yes, bayimbijana bambalo kodwa-ke senzela bona. Bangimphenduli la. Ongabingeleli. Ngifuna ukumazi ukuthi wakuphi. Yabo. Ngoba kulahlekile ukuthi umuntu umebingelelile. Akulahlekile ukuthi umucela. Umamezala kuyagaga, umamezala uyasikhulula phambi kwakhe. I assume. So one, ngokujwayelekile uma ngeze uphupha umamezala kuyoba uphawu obike mayisikhulula phambi kwakho. Lokho kungenzeka umamezala akakufuni hlobo. Akathokozi ngokuthandana kwakho nengane yakhe. Ngakho-ke ugadla ngesichitho ukuze uhlukane nengane yakhe. Number 2, omunye umuntu angabika kanje. Kuyenzeka uma uphupha umamezala kuba uphawu uma esikhulula phambi kwakho. Ngoba lokusho-ke kumele uqaphele uphinde ukhulekele ukuphepha nokuvikeleka ngoba umamezala ugcwele inzondo nonya futhi-ke ukubheca ngesichitho esibi esizokwenza ube nesidina unyanyeke ukuthi uzolahlwa uwaliwe ile ngane yakhe. 3, omunye angayibeka kanje. Kwesinye isikhathi uphupha umamezala uphawu uma esikhulula phambi kwakho. Lokhu kungenzeka uma kungukuthi unesichitho kanti utshengiswa ukuthi-ke sivela kuphi lesi sichitho esikhaqile. Kusho ukuthi ukhonjiswa ukuthi siqhama kunaka umamezala ngoba kuyenzeka umuntu uthole unesichitho lokwezama ukulwa naso uyambona lo mama esikhulula phambi kwakho. So ile uhlala ngoba kuthiwa-ke nangu umuntu ofaka lesichitho sivela la. Number 4, kwabanye umamezala uphawu uma evele sikhulule phambi kwakho. Lusho ukuthi-ke la utshengiswa lokuthi lo muntu lo ukukhuluma kabi uyalingcolisa igama lakho ngenkulumo ekhulumayo. Siyathoba.